Sibabingelela abazalwane egameni lika Jesu Christ Inkosi yethu. Kuyintokozo ukuthi ngiphinde ngishare kanye nani izwi lenkosi. Incwadi kumaHebheru isahluko seshumi ivesi lika 24 kufundeka kanje: masinakekelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Kafushane nje bazalwane, masibukeni lencwadi. Kunezinto nje ezimbalwa ezibayilekile engifuna ukunikhuthaza ngazo kuleli vesi namhlanje. Kodwa ke ngicabanga ukuthi kuzosiza ukuqonda umongo walencwadi ukuze sizokwazi ukuthola umqondo ophelele ngaleli vesi esilifundayo. Uma umuntu oqaphelayo uzobona ukuthi ngalesi sikhathi umbhali ebhala lencwadi yamaHebheru ebhalela abazalwane kakhulu laba bangamaJuda bebebhekene nokuhlushwa okukhulu ngalesi sikhathi. Lokhu bekwenza ke ukuthi abazalwane befikele ukungabaza, belahlekelwa nayinkuthazo yokuhlangana. Abanye babo bebefuna nokubuyela emuva kwinkolo yabo yobuJuda eyaziwa ngokuthi Judaism phecelezi. Manje ke umbhali ubhala lencwadi ukubagqugquzela nokubaqinisa. Uma ungumfundi weBhayibheli noma uma ungaqala ukuyibuka lencwadi yamaHebheru, uzoqaphela ukuthi lencwadi inezigaba ezimbili. Isigaba sokuqala kusukela kwisahluko sokuqala kuya kwisahluko seshumi. Uyabona ukuthi umbhali laphana wenza lento phecelezi sithi comparison. Uveza ukuthi uJesu nesivumelwano esisha ungcono kunesivumelwano esidala. Uveza ukuthi inkolo yobuKristu ingcono kunenkolo yobuJuda. Ebese kube nengxenye yesibili kusukela kwisahluko seshumi kuya kwisahluko seshumi nantathu, isahluko se-13. La khona umbhali esebakhuthaza abazalwane, ebaqinisa, ebakhuthaza ukuthi benze izinto ezithile eziveza ubuzalwane. Umbhali ke kule ngxenye yesibili uthinta izinto ezehlukile njengoba ezama ukukhuthaza abazalwane. Uzobona ukuthi ukhuluma ngokukholwa, akhulume ngoKristu Jesu engumqali nomphelisi wokukholwa kwethu. Ebese fika nalapha ke esifunde khona isahluko seshumi ivesi lika 24. La ke khona eseqhuquzela abazalwane ukuthi banakekelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Ngifuna ke sibhekisane lezi zinto nje ezintathu engiyibona kuleli vesi. Eyokuqala ukunakekelana, eyesibili ukuvuswa kothando, eyesithathu imisebenzi emihle. Ukunakekelana, lana umbhali akasho ukuthi masithandane njengoba kuvame ukuthi kube njalo ezweni likaNkulunkulu. Isikhathi esiningi besibona imiyalo kwiTestament Elisha isikhomba ithi masithandane. Kodwa lana umbhali uthi masinakekelane ukuze kuzovuswa lona uthando nemisebenzi emihle. Umbhali lana uthi masingagxili kithi nokufunwa yithi, kodwa masigxile ekunakekeleni abanye ukuze kuzovuswa uthando nemisebenzi emihle.
Mhlawumbe nje mangingama kancane ngibuze lo mbuzo othi wena bangapha abazalwane esewubanakekelile njengoba nje siqalile leli sonto leli. Yini wena osowuke wayenza kuleli sonto ukuze omunye umzalwane ezozizwa ethandiwe, ezizwe egqugquzeleke emoyeni? Yini osowuke wayenza? So lento yokunakekelana ayidingi nanokuthi uzube nemali eningi. Noma imali ungenayo kodwa kuningi ongakwenza ukuze omunye umzalwane ezozizwa ethandwa. Siphila kwisikhathi esilula kakhulu manje, isikhathi somakhala ekhukhwini. Lapho khona kulula ngisho ukulanda umzalwane kude. Uyakwazi ukuthi umzalwane ufike kuye nangocingo, umbuze impilo. Umbuze ukuthi impilo injani, ungamkhulekisa ngani. Ungahlela ngisho imihlangano nokuhlanganyela naye nincokole ngezwi likaNkulunkulu, nincokole nangempilo yobuzalwane. Lana umbhali ufuna sibe phecelezi practical. Ufuna sibe hands on. Ungathi umzalwane uyamthanda kodwa ukukho okwenzayo ukukhombisa lolo thando okhuluma ngalo. Lana umbhali uthi masusa amehlo ethu kithi kodwa siphosa amehlo wethu kwabanye, sinakekele abanye. Lana umbhali ufuna sibe abantu abaqaphelayo. Ufuna sivule amehlo ngisho enkonzweni. Ufuna ukuthi umbhali lana sibe abantu abaqaphelayo, abavule amehlo. Sihleli siqaphele nje ukuthi ubani odinga usizo la enkonzweni. Imuphi umndeni othwele kanzima odinga ukusizwa. Ngisho noma kukhona izivakashi, kufanele ube umuntu wokuqala ukuzenza lezo izivakashi zizizwe zamukelekile. Uthi ke umbhali uma senza lokhu luzovusa uthando. Uma sinakekela abanye abantu, uma siyeka ukuyinakekela thina kodwa sinakekela abanye abazalwane, leso senzo leso sizovusa uthando. Uthando lobuzalwane, uthando lukaKristu, uthando lokuthanda inkonzo. Uma sinakekelana leyo nto iba inkuthazo yokuthi abantu bavukwe uthando. Bavukwe uthando lokuhlanganyela, bavukwe uthando lwezwi, bavukwe uthando lomthandazo. Ngoba bazalwane, enye yezinto epholisa uthando, enye yezinto eliqeda kalulu uthando, ukuba sebandleni elinganakekelani. Ukuba sebandleni elingenako ukukhathalelana. Kuyalipholisa uthando lokho. Izenzo isahluko sesibili, ivesi lika 42:47 khona into esiyifundayo lapha. Lithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemikhulekweni. Kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli imangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babe ndawonye, bahlanganyela izinto zonke, bathengisa ngemfuyo nangempahla, babelana bonke ngayo njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela nganhliziyo ngethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo, bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Inkosi yanezela ebandleni imihla ngemihla. Yabona ke lana ukuthi labazalwane laba babeyibulele lento yokugxila kuwe, lento esiyibiza phecelezi ngo-self. Babeyiqedile lento labazalwane. Labazalwane babengenayo lento yokuziphilela wena
yokunakekela wena babeyiqedile lento. Labazalwane babephilelana nothando lokuhlanganyela lwavuseleleka. Ngisho nomphakathi wawuthi uma ubabuka ubathanda labazalwane. Bazalwane, mhlawumbe kuyafuneka ukuthi nathi sike sizibuzeni lo mbuzo. Uma kukhona amalungu ebandla asishiyayo, kufuneka sike nathi sizifune, sike sizinuka amakhwapha, sibheke ukuthi ngabe lo mzalwane njengoba nje esehamba eseshiya esengenayo intokozo nenkuthazo yokuza enkonzweni, ngaba sinaso yini isandla? Ngabe simnakekele ngokwanele yini ukuthi avuseleleke? Ayikho yini indima esiyidlalile ekutheni lo mzalwane ahambe okanye angabe nayo intokozo okanye angabe sabi nako ukugqugquzeleka ngokuhlanganyela kanye nathi? Mhlawumbe inselelo yesibili engingayiphonsa ilena ethi, nawe mzalwane wena ongasenako ukugqugquzeleka okanye okhala ngokuthi abanye abazalwane abakuphathanga kahle ingakho ungasayi enkonzweni, ngabe wena kukhona yini okuhle oke wakwenza ukuzama ukubonakalisa uthando kwabanye abazalwane? Inselelo nje lengiyiphosayo kuwe. Umbhali walencwadi ubesehla nayo ekhulume nangemisebenzi emihle, eveza ukuthi uma sinakekelana uthando liyavuswa, ebese kuba khona imisebenzi emihle. Imisebenzi emihle iba imiphumela yokunakekelana nokuvuswa kothando. Uma uthando luvusiwe kubazalwane, kulula ukuthi naye lowo mzalwane loyo aveze izithelo ezinhle, aveze imisebenzi emihle. Lapho ukukholwa kwethu sikuveza ngaphandle, sikuveza ngezenzo ezinhle. La khona abazalwane befikela ukuziqonda ukuthi bangobani nokuthi eyiphi impilo elindelekile kubo. Uma sinakekelana uthando liyavuswa, abazalwane beyiqonde ukuthi bangobani, bayiqonde nempilo ekumele bayiphile, impilo elindeleke kubo, impilo yokuveza imisebenzi emihle. Ngokuka Mateyu chapter 5 ivesi lika 14 kuya ku 16, uthi nina ningukukhanya kwezwe, umuzo wakhe entabeni ungesitheke, nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyawubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, bamdumise uYihlo osezulwini. KwabaseGalatia 6 ivesi lika 9 ku 10, kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo, uma singadangali. Ngakho ke njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke, kepha ikakhulu kwabendlu yokukholwa. Bazalwane, sengathi singakhuthazeka, sinakekelane ukuze uthando luzovuswa phakathi kwethu nemisebenzi emihle. Abazalwane kwincwadi yamaHebheru babedumazwa izinhlupheko ezazibehlela, bagcine bekhathala. Kodwa thina kungenzeka ukuthi asihlushwa, kodwa ukuphithizela kwempilo, ukunaka imindeni yethu, imisebenzi esiyenzayo egqilazayo nethatha isikhathi sethu, lokho kungasenza ukuthi sigcine singabi naso isikhathi sokunakekela abanye abazalwane. Kodwa namhlanje umbhalo wamaHebheru uyasikhuthaza ukuthi singayeki ukunakekelana, singayeki ukukhathalelana,
ukuze kuzovuswa uthando emisebenzi emihle. Amen.